Siyathoba uPastor Ndlovu uyachaza amaphupho. Kuyoba kuhle kuyosithokozisa uma kuwukuthi kuhle emhlweni yakho ukuthi unikele bese unikela. Inamba isenze ngoba uyanikela kwi-channel ngoba uyimember i-channel kuphela kusona. Ngo-9 ku-5 uyamfonela ku-WhatsApp from Monday to Friday kuphela. So Jozani, hello Nciko, how are you? Ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ukuphupha. Kuthi bona ngifake sithi it's navy blue. Sithi isidwaba ngiyacabanga. NgesiZulu kuyoba isidwaba, ngeSiswati isithiya. Sithiya. Nake singakusho-ke ngesidwaba noma ngesithiya. Sidwaba. So, one, kuyenzeka uma uphupha isidwaba kube uphawu oluhluma usigqokile. Olusho ukuthi kungenzeka uzothola inhlanhla yomendo, ugane, futhi umshado wakho uzokuba nozinzo nenjabulo. 2, ngokwesintu uma uphupha isidwaba uphawu oluhluma usigqokile. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka unemimoya futhi umelwe ukuthatha uhambo lwentwaso ngokuhamba kwesikhathi. Noma unemimoya wena okungenzeka izodinga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ube umuntu ongena kuphi entwaseni noma uyilungisa le mimoya. Yabona? Ngoba mhlawumbe ukwazi uhamba naso. Omunye ngibeka kanje. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha isidwaba uphawu oluhluma usigqokile ngasho ukuthi kungenzeka uzothola ukuthotshelwa nokudunyiswa ngenxa yokuthi wembethwe isalukazi noma izalukazi ezazihlonishwa futhi zinodumo esikhathini esendlule. Yabo. Siyabona. Lesibheka ukugqoka isidwaba, ukugqoka isithiya.